Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele usubscribe button ukuze uthole zonke izindaba. Ngiboshiwe wemzala, sengiboshiwe nami bangibophele ukuthi ngiboshwe umgodi lapho, ngibophele ukuthi mfowethu akafuni ngikhulume ngawe la ku TikTok. Network wedubule. Uyangizwa mzala? Awungizwa kahle? Yeah, asizwakala manje. Ngithi sengiboshwe umgodi lapho, ngibophele ukuthi ngikhuluma ngawe lapha ku social media mzala. Uzulu yebo uxoxa lesi story noma udlawula nini. Abagora lesikhathi. Ngobelo shathi. Udlawula nini nomzala uzusha. Ngihlawula kuphi manje gazi uthini manje? Lezo ndaba zomsebenzi ngempela uyasizwa lapha kwansizwa lapha. Indaba zomgodi into ngazoxolisa ngetabane lesipha. Ngiyani nomzala kubela khona. Sibhengile. Hayi, sabe mzala, ngiyakuzwa futhi izosha maduze gazi lami, izosha mzala. Usibeka mfowethu zokubhincisa sibabheke masinankinga. Sifika ngisho uphi. Ikhona ilembe sikhona isikhepe khona ubhovu. Awusuka mathanda. Hayi wemzala, kulungile gazi lami, kulungile mzala, ngoba ngiyazi ubhizi K. Okay ngane kwethu. Yazana. Khohlwani bafana. Ayikhohlwani bafana.